Soningi sibela ngokuchaza nje amaphupho amabili amathathu. Sibonge kuwena wonke umuntu olandela i-channel. I-channel iyakhula kakhulu, i-channel isikhulile, i-channel isafisa ukuthi iqhubeke ikhule. Qhubekani nikhulise ingane zakwethu, uNkulunkulu akanibusise. Sizobhekela amaphupho amabili nje ngokukhethekile. Lokuqala solibhekela elikaQueen Sikhwibilu. Uthi ke le siyabonga, dream of sheep coming to me, and I was very happy with so much people dancing. Thanks. So into yokuqala singayibalola ukuthi ke uma umuntu uphupha la ubona izimvu noma umhlambi wezimvu zakwena, lolu uphawu luhle kakhulu ngane kwethu. Luvame ukubika injabulo noma isikhathi senjabulo esuke siza. Lingabika mhlawumbe ukuchuma ezintweni ezithize mhlawumbe usukuzenza leso sikhathi leso, noma ukuthi mhlawumbe impilo yakho ihamba kahle noma ingahle ihambe kahle, yabona, noma kumuntu osuke egculisekile ngendlela ke izinto ezihamba ngayo empilweni, noma ke uzoba nokugculiseka okuzayo empilweni, yabona. Kodwa futhi uma uphupha ubona abantu bedansa lapha uphawu lolu nalo singathatha njengoluhle noluvame ke la ukubika isikhathi senjabulo na esuke siza kuwena, noma kungaphinde kusho ukuthi mhlawumbe njengamanje umuntu oneyinsiza eziningi noma ezanele zokuthi uthole lokho sukufuna empilweni ngaphandle mhlawumbe kokusebenza kanzima. Singaphinde sihlabele phambili ngobhekela Sindi uthi ke thank you so much. Uphupha ke wenza ucansi nowesifazane osazwayo ube ungowesifazane ngabe kuchazana. Into yokuqala ukuthi uma uphupha ungowesifazane nje uphupha wenza ucansi nowesifazane, lolu phawu olungabika ukuthi lowo muntu loyo specific mhlawumbe uyamthanda lowo muntu wesifazane loyo. Kungasho ukuthi mhlawumbe umkhonze kakhulu, ngasho ukuthi mhlawumbe uyamcabanga, futhi uyachaza usenhlizweni yakho, nosondele kakhulu enhlizweni yakho. So ungamphupha lo muntu loyo. Nokunye kuyenzeka umuntu uma kade umbukile kumabona kude uqeda ukufunda umagazini ngayo lo muntu loyo, noma kade umbona ndawana thize, ungahle uphinde umphuphe ngoba umuntu osuke asazulazula engqondweni yakho ngesikhathi leso. Kodwa ke asikubheke ngokuthi uma uphupha futhi ungowesifazane noma ungowesifazane uphupha la wenza ucansi wesifazane, kuyenzeka kube uphawu la usuke kumele ukuthi mhlawumbe umuntu osuke ulangazelela ucansi noma unesifiso socansi sijule kakhulu. Kanti komunye umuntu kuyenzeka uthola ukuthi kusho ukuthi kunento entsha asuke ezoyidiscover ngaye ekade engayazi lowo muntu lowo, yabona. No kungaba yikhono elithile abengazi ukuthi unalo, noma isimo esithile sakhe abengasazi esingahle bese siyavela maduzana. Kodwa futhi omunye umuntu uma engowesifazane phuphenza ucansi nowesifazane, lolu phawu lungabika ukuhlaselwa umoya omubi ozenza owesifazane osazwayo mhlawumbe ukuze ke ube siyakungcolisa. Khumbula ukuthi sike sakhuluma ama spiritual husband, spiritual wife, spiritual children, all these imimoya engakwazi ukuthi ize ngesimo somuntu omaziyo ulale nayo ngenxa ukuthi ifuna ukungcolisa noma ithathe isimo senhlanhla yakho, yabo. Ngabe into kanjalo komunye umuntu. Kodwa futhi asiphethe nje ukuthi in general uma uphupha ubona noma uxoxa nomuntu osazwayo, uphawu luhle loluvame ukubika indaba ezinhle, lingabika udumo osuke luza, lingabika ukuhlonishwa ongahle ukuthole emkhakheni wakho, noma lingabika ukuthi wena mhlawumbe umuntu onamava noma onamakhono athi awafani nalowa muntu lawo, noma ke umuntu osuke ubukela kuyona ngokwempilo ke, yabona. Saba kakhulu uNkulunkulu akanibusise, uNkulunkulu akanisikelele.